bavula lapho kusebenza. Cishe nawe bakugcoba nje bawena. Uyabona lo muntu isoyidlala ngawo. Afake imali agcobe kuphi? Yena umama wakhe mongambuza. Uthi uyakhumbula ukuthi umama wakho wayekhona wahamba umncwabo. Ngesikhathi umncwabo wakho nahle iphulalana ngoba khona namshiye bola. Ngeke akuphendule. Kuyezwakala. Abanye bathatha ingane encane bayifake bayifafaze ngamanzi. Bathi bayibhabhadise. Uyizwe uthini ingane? Ngisakhuluma nawe. Uyizwe uthini ingane? Ayishongo lutho. Ayikazisho lutho. Yebo. Noma ungayibuza ukuthi uyibhabhadise, umuntu obhabhadiswayo oyeka izono. Uphenduka ngoba ehlatshwe yizwe. Haleluya. Athi ngahlatshwa yizwe ashiye phansi athi inkosi ngisakuwe. Yes. Ibe senziwe isidalwa esisha. Manje uma ungathatha ingane encane ke uyifake lapha uyiculisa uyifafaze ngamanzi uthi yenze ngoba lo muntu akaze khulume lutho akaze kuthuke nawe umzala ngithi base nje akhuluma ukuthile ngawe uyifunela ingcangca kuphela bese uthi uyamqinisa umqinisa ekuthenini umqinisa umzwa ukuthi akaqinanga yini kuningi okwenziwa ngabantu la evangelini ngijwayele ukusho ukuthi uma wena ungalokhu uhlala ushunyezwa njalo wephansi uvuke kuyoze kufike usuku lukaJesu inwele usuyithenge ka2000 obuyawaziwe nazo ungasayibuyiseli uyothenga ezinye ushunyelwe nazo njalo azabuJesu ungatshelwa ukuthi endlile ukholwa khanjwa kanjani bakhona bazama lezi zinto engikhuluma ngazo zibalekile bathu umbhabhadisi ubalekile kumzalwane ngeke ukhulume umzalwane ngamadlozi engadlulanga embhabhadisweni ningilalele nje enye inkonzo enkulu ebalulekayo kubazalwane ebandleni ukuthi uxoxiswane ngabantu abangasekho ngoba bayinsila yakhe angithi bayinsila yakho nje beyinsila yakho nje kuningi ukukhulunywayo kufanele ubalandele noma bangekho kanti ufaka ucacisela ukuthi uma kuthiwa umuntu uma kuKristu isidalwa esisha okokuqala kudlulile kuyezwakala Amen. zonke lezo zinto ziyadinga ukuthi uyikhulume kumuntu obuye emanzini Yebo. uze kuse kuye la Yebo. engahlala ekhomba amathuza anganamsidingo Yebo. athi ubaba omdala ufikile wavalela ingane yami ibuya lapha eUJ ayisebenzi nje kufuneka umsebenzi wembuzi ebomvu zonke lezi zinto kufanele ikhulunywe nebandla nesekhona Hallelujah. ukuningi abasana nesekhona uxoxa nezinto eziningi ekufanele ibandla lizazi njengabazalwane nisekhona udlule lapho uhambe ngikha phezulu uyokhuluma ngengane yakho ifundisile yathola ibachelor's angithi ungalindeli ukuthi yokusiza aningizwe usezwini lani iwumeli manje le ihlala ePitoli Yeah. wena uhlela iDavid Yeah. wakhipha konke wathi wasebenzela ukuthi ayikusize Yeah. ufanele uxoxe ngaleso sihloko uze kuse kuwe ungathi usuyeka utshwala wayeka izono bese uzobanjwa ingane yakhe engakondlanga kanti wena wayondla niyamizwa izinto ezinjengalezo zikulungele ube right ungaqhubeki futhi nengane yakhe intombazana ulinyazwe ukuthi ayigananga la uthanda khona iye lapho ungathandi uyezwakala bafika lapha bayimithisa yabangakunika lutho ukuthi bakunika utho noma bakunikanga wena nithi wakho umsebenzi wezile ukumkhulisa lo bakhona bazama Amen. leso sihloko siyafana nakuwo labazalwane obizwa ngama-DD okufanele usilungiselwe bona nabo bakhule bazi
ukuthi yazi banesono esodwa bakhulelwa kabili banenzondo ka1000 ibe sebayikhohle ukuthi ngesikhathi ukhulelwa useyinja athi ngisakhuluma wakhulelwe yini wakhuleliswa ngenyinja waqhubeka wathola uJesu wasizakala yasalinja ngaphandle manje usindisiwe kodwa manje akasindiswanga ngenxa ukuthi njalo inhliziyo yakhe lapha lo wangenza ukuthi lona uyayizwa le ndaba into engenamsebenzi uma lithi iBhayibheli wena usuyisidaba esisha alisho kuyo lisho lokho kuyezwakala lezo zinto ziningi imphethe iningi umzalwane esihambile emoyeni usathana amdonse ngayo ahlala phansi uyaphapha uyakholwa kodwa wasi bayezwa abangcwele uyabona ukuthi kuningi okufasa ixoxe nawe ngempela ebandleni yes ibandla into yokuthiwa uyakhiwa wakhiwe njengabo uJesu akhiwe athi yakhwani njengamatshe angithi aphili akasho ukuthi uJesu ushunyelwa lezi zinto engikhuluma ngazo zibalulekile bantu yebo amen haleluya noma uthanda ungathandi zinamathele sikhona futhi uzohamba ukhathala njalo uzothi uNkulunkulu akekho kade uwe amen haleluya bakhona abazalwane ngiyakusiza ukuthi awuzami ukwenza njalo njengomntwana kaNkulunkulu ngiyacela namhlanje sibe nesihloko esizothi siphikisana nemvelo esiphila kuyo ngabe yozalo noma ngabe yani kodwa siyaphikisana amen uthi omunye lo baba yena ngathi ubanda kakhulu uyazi ukuthi njani ujwayele ukusho ukuthi mina uma ufuna ukufika ezulwini ongilalela ungenze njani ya ungilalele uyikhiphe ibuko lezi ungiyeke mina ngiyifake uyezwakala ungilalele ukuze ufike ezulwini mina ungacabanga ngikho konke ukucabanga ufunda Isaiah number 65 funa sambe nawe silungisele ndaba qala ukuthenga mabomu Isaiah 65 uqale kuverse 10 yebo noma ungafunda isihloko salapho bese uqala kuthela ukwahlulela funda verse 10 yeah iSharoni liyakuba yisibaya sezimvu nesigodi saseAkhori indawo yokubuthisa kweinkomo kubantu bami abangifunayo kepha nina enimshiya uJehova nikhohlwe intaba yami engcwele nihlelele inhlanhla itafula nigcwalisele isimiselo iwayini eqhuthanisiweyo ngiyakuninqumela inkemba nikhothamele nokuhlatshwa ngoba lapho nganibiza aniphendulanga nalapho ngakhuluma aniswana kepha nenza okubi emehlweni ami nakhetha lokhu engingathokozanga ngakho Aphinde leli verse leli lo musho lapha egcineni ka verse 12 ngithanda ukuzwa ukuthi
nakhetha lokhu engathokozanga ngibizile kodwa nina nakhetha lokhu okucasulayo kusho uJehova niyangizwa uthi umuntu okhetha ukucasula uJehova ngimbizele ebuhleni yena wakhetha kwakhe phinda lelo verse uqhubeke ukuthi 13 14 15 Ngiyakuninqumela inkemba nikhothamele nonke ukuhlatshwa ngoba lapho nganibiza aniphendulanga nalapho ngakhuluma anizwanga kepha nenza okubi emehlweni ami nakhetha lokhu engathokozanga ngakho ngalokho isho kanje inkosi uNkulunkulu ithi bhekani izinceku zami ziyakudla kepha nina niyakulala bhekani inceku zami ziyakuphuza kepha nina niyakona bhekani izinceku zami ziyakuthokoza kepha nina niyakujabha bhekani izinceku zami ziyakujabula ngokwenama kwenhliziyo kepha mina niyakuhlewula ngokwaphuka komoya nikhale ngobuhlungu benhliziyo niyakulishiya igama lenu libe isiqalekiso kwabakhethiweyo bami inkosi uJehova inibulale izibizi ingceku zayo ngelinye igama ukuze kuthi ozibusisa emhlabeni azibusise kuNkulunkulu weqiniso nofunga emhlabeni afunga uNkulunkulu weqiniso ngoba inhlupheko zaqala zikhohlakele nangokuba zisithele emehlweni ami ngokuba bheka ngiyadala izulu elisha nomhlaba omsha izinto zaqala azikukhunjulwa zingene enhlizweni kepha jabulani nethabe kuze baphakade ngengikudalayo ngoba bheka ngilidala iJerusalema libe ukwethaba nabantu balo babe injabulo ngiyakwethaba ngeJerusalema ngijabule ngabantu bami kungabe kusezwakala izwi lokulila nezwi lokukhala kusukela lapho akusayi kuba khona ingane yeyinsuku nje usukela lapho akusayi kuba khona ingane yeyinsuku nje neqhegu elingazigcwalisanga izinsuku zayo ngokuba omusha uyakufa eneminyaka 100 yobudala isoni siqalekiswe sineminyaka 100 bayakwakha izindlu bahlale kuzo bakwenzani bayakutshala izivini badla izithelo zazo yebo abayikwakha kuhlala omunye awuphinda abakwenze njani abayikwakha uhlale bani yonke into yakha izohlala bani awumadoda uyezwakala hey sizoxoxa funda ufuna uqede ngifuna sixoxe kahle le ndaba bayakwakha izindlu bahlale kuzo bayakutshala izivini badla izithelo zazo yebo abayikwakha kuhlale omunye wosiyana abayikutshala kudle omunye ngokuba izinsuku zabantu bami ziyakuba njengey'nsuku zomuthi nomsebenzi wezandla zabakhethiweyo bami uyakugugela kubo abayikushikashikela ize bazalela izinhlupheko akuphinde abazalwane bakaJehova bekwenze njani abayikushikashikela ize bazalele izinhlupheko ngoba bayinzalo yababusisiweyo bakaJehova awusithandazela abasiyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho leli seluyile baba wethu onamandla wonke na inhliziyo yethu ekuseni egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu ongcwele siyavuma uNkulunkulu ongcwele uba ilinywe izwi lakho egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga baba wethu ongcwele
Seluwile baba ongcwele ensimini uNkulunkulu onamandla wonke izinhliziyo zethu baba wethu ongcwele seluwile baba wethu onamandla onke ingabuyele emuva baba wethu ongcwele njengezulu njengemvula inethisa umhlaba uNkulunkulu onamandla lingabuyele emuva baba wethu ongcwele kanjalo izwi lakho njengoba seluwile lisabuyele emuva baba wethu ongcwele umsebenzi lingakawufezi lingakawuphethe empilweni zethu siyabonga baba wethu ongcwele egameni likaJesu liphilile lingamandla uNkulunkulu ongcwele liphelele ngegama likaJesu sisole ngalo siqinise ngalo sisoke ngalo uNkulunkulu ongcwele usilungise singabantwana bakho egameni likaJesu bazindlebe zethu uNkulunkulu ongcwele sizwisisise izwi lakho baba ongcwele siqonde umbhalo uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu interpret izwi lakho enhlizweni zethu silizwisisise baba ongcwele njengeliphuma enhlizweni yakho uNkulunkulu onamandla siyabonga ke Nkosi uJesu siyakholwa yilo linguphila liphelele zambule ngalo ngenceku yakho seyimile egameni likaJesu khuluma baba wethu ongcwele uyalo usoluqondise in Jesus mighty name we pray amen hallelujah ngithanda la sibhekele izinto zonke 18 la lezi zinto 18 la ayithintelwa ukuthi kube khona abanye zilungisa thina yabona ngifuna ubheke lapha ukuthi siqale insimini insimo yakho kulezi insuku umsebenzi wakho uma usebenza usathana ukwenzile lokuthi usebenzele abanye noma kuza kuwe kodwa kungabonakala ukuthi kuyaphi kuyezwakala ukuningi okwenzayo uzama ukuthi udevelop izinto ezithile uinvest lapha nalapha ugcine kuhlakaza usimakada thuli kade ushile ezweni lakhe wathi siyofika isikhathi lapho ngeke wenze izinto zingenzeki ufanele kulonyaka oh my god ungabikho into oyisebenzayo ungayiboni ukuthi iphelela ngiyangizwa njengoba ukholwa nje akube ngethemba ukuthi uphelele esandleni sikaJehova njengoba ukholwa nje mawungatholakali ukuthi uzalela izingane zakho uzalela utshwala uzalela yonke into idliwe etshwaleni uyazi la kufanele silunge sinqondo sibuye njengabazalwane sisho ngokwezwi likaJehova lento ungayikhulumi la esontweni uyiqale ekhaya wedwa nje uthi lalela sitha mina ngizokuzalela inhlupheko angiphinde niyangizwa ngoba lento inamandla ozalweni ngizona inani unenkaba lapho ozalweni ehamba iziyofika ukholo uhlushe kwekhaya unjani na ungene enkingeni uzibuza ukuthi sengithandaze kangaka kanti bekudinga ukuthi ukhulume nje Jesus niyangizwa wenze njani khulume nje kuphela ukuthi ngohlobo olunye olungafani noma ngabe la ekhaya kunje kodwa mina ngeke ngishikashikele ize ngakhela abanye uma singakhuluma nawe siningi izinto namaplani akho abantu abaphumelele ngawo bakhona bazalwane angiyilungisele indaba ngoba ngiyayibona ukuthi awukakayizwa uma ngitshela ukuthi isuzalweni wena usuqala ucabanga ukuthi ngithambe yophahla amadlozi ankulunkulu awufuna uGenesis chapter 9 verse 20 ngifuna uyibone le ndaba ukuthi ayikakasuki kuze kube manje idinga ukuthi uzukhulume nikhona
chapter 9 Genesis verse number 20. Nilalele. Hallelujah. Olala uningamvusi umuntu. Funda. Amazwi kaNowa kumadodana akhe. Yini le? Amazwi. Khuluma na ubani omdala la? No. Ukhuluma nani? Lamadodana. Ake siwabukeke lamazwi ukuthi awasalimba. Ibe suthi wena kini. Laba wakhuluma kini. Awakunamathelana. Ngoba awukazi wakhuluma. Usukhona. Fanele ukukhuluma usukhona. Ukuthi mina angisile uhlobo lokuthi ngishikashikele izi. Awufuni. uNowa waqala waba ngumlimi, watshala isivini, waphuza iwayini wadakwa, Oh, walala nqunu etendeni lakhe. yebo. uHamu uyise kaKhanani wabona ubunqunu bukayise, watshela abafowabo ababili bengaphandle. Uhamu uyise kabani? Uyise kaKhanani. Akanani. Khulumani uba uhamu uyise kabani? Akanani. Ukhona uKhanani. Ufuna uzwe kahle lena. Lengikhuluma le. Ungakuvuma ukushikashikela. Kunezinto ezakhulunywa kini engekho ngusumkhulu wakho. Zishikashika wena. My God. Funda wena, funda. uHamu uyise kaKhanani wabona ubunqunu bukayise, watshela abafowabo ababili bengaphandle. oShemi noJafethe bathatha ingubo, bayifaka emahlombe abo babili, bahamba nyovane, basibekela ubunqunu bukayise. Ya. Ubuso babo babubheka emuva, abaze babona ubunqunu bukayise. Abafowabo uShemi BenoJafethe. enoja basibekela ubunqunu bukabani? Lo mncane yena udlala ubunqunu bukabani? Ubalanda bengaphandle. Uyabona singamba kaningi la. Size sibhekisa izinto eziningi nezibhlungu. Ukuthi amanye amabhada awavela ebusathane. Avela nangendlela ukuthi inzalo yanamhlanje yalamaye nama 80s. Lenzalo ayinako ukuhlakanipha. Ihlazo abalithathi njengento eyingozi. Uma ibona isephuwa sabukuveza euniversity. Ngiyalinganisa niyangizwa? Njoba uphume namoto akakwazi ukukuveza ngoba unehlazo. Kanti kukhona ihlazo eliyobuya ngakuwe. Funda la. uNowa waphaphama edakweni, wezwa lokho ebikwenzile kuyindodana yakhe encane. Wathi makaqalekiswe uKhanani, abe isigqila sezigqila kubafowabo. Lalela. Uqalekiswa bani? Akanani. Ukhona yini? Na uyise unina kaKhanani ukhona? Kodwa lo muntu wenkosi ngabe kuncane noma kakazalo. Sekuyozala into enjani? Eqakelisile. Ngizama ukufuna ukulungisa le nto esikhulumayo. Yokuthi ungabi nomshikashika ongenakhonela. Ngezinto ongazazi ukuthi iqala. Lo nyaka ukuthi ukukhiphe emgodini. La wafanele khona ungazi. Hallelujah. Nilalela bazali. Isho lo nyaka 2020 noma kwakhuluma bani, noma ubani owathakatha, noma ubani owabekitshe, akube isikhathi lapho kuzokhuluma khona wena. Hallelujah. Akaqalekisa ukhaya. Awufundi. Kusasibuye kahle. Wathi makaqalekiswe uKhanani, 1. abe isigqila sezigqila bafowabo. Wathi futhi ubusisi uJehova uNkulunkulu kaShemi, uKhanani
isigqila isigqila sakhe. Awu. uNkulunkulu abandisa uJafethe Awu. ahlale ematendeni kaShemi uKhanani Awu. abe isigqila sakhe. Konke uKhanani akabe yini? Oh, Kungabikho nalapho aphumelela. khona Ukho konke akabe yini? isigqila sakhe. Ukhona yini? Baba. Ibhlukana lento sikhuluma. Uyabona abantu bake basondana bazobagwazana ngenkonzo. Bebanga into engekho. Kanti indaba yikho kubo. Indaba ile okufanele uyikhulume wena. Niyangizwa baba. Fa wenze njani? Lethi thawulo wena mfana ngiyajuluka. Bakho funda. Ngifuna ubuke nawe ukuthi uzumthola ubugqilo obunje ubuthengile yini? uNkulunkulu abandisa uJafethe ahlale ematendeni kaShemi uKhanani abe isigqila sakhe. Ubani? Oh, Abe yini? isigqila sakhe. Funda. Emva kwaSamcolo uNowa wahamba iminyaka engamakhulu 350. Lalela ke ngiyezwa. Ngifuna ubambele izinto. Akekho la uKhanani yangizwa. Uwami usekhula nje unesiqalekiso. Usakhuluma uyisi. Ufuna nibambele la. Uyakhula uNowa. Uyaguga uNowa. Uyafa uNowa. Uyasuka manje uShemi noKhanani bayahamba baya eKhanani njengokusho kwezwi lenkosi ukuthi uAbraham isizwe sakhe siyophelela eKhanani. Mayefika eKhanani kufika isiqalekiso. Uyaqala manje uhambe uyafika wenza konke okwenziwa ngabafana. Uthatha umfazi. Ingane yokuqala lebizwa ngaleli iBhayibheli lakuthiwa uKhanani. Uzalwa isiqale ongeke usigeze nangembuzi. Noma ngafika sithi isangoma sikuyisolwandle ngekuphume la. Ngoba le ndaba yakhulunywa emaphakama ukuthi le nto le izoba kullo. Uzuzo kuthiwa nje iKhanani indaba embi. Uma kufika uAbraham nisekhona ngenxa ukuthi wenzethembiso noJehova ukuthi konke okuthinta ukubusisile sekufanele manje uAbraham ahamba eKhanani ayoqala umkhuleko abeka itende asusa isiqale esayenzeka ngokukhulunywa bakhona bazalwane hayi ngoba sathakatha. Enye into ongafanele ungayikhohlwa yilomlomo wakho nangendlela okhuluma okuhlala ukuthi wena uyisehluleki uyilimaza wena ngoba nomlomo wakho uyadala ufuze uJehova uyise. Yosonga abathathu wayilungisa indaba uAbraham wathi inkosi samsukawela iKhanani. Ufuna ubambe la akazi ukuthi bonke abazozalwa la banesibusiso. Ufika yena nesibu kodwa uze endaweni esiqale uzobeka khona itende uqala umthandazo endaweni esiqale lesiqalekiso sizoqala lapha endlini kaAbraham. Sisuke kancane manje uyizayo ubona kude ubona ibandla nami phakathi sihlangana nenkinga yokuhlupheka singafanelanga sihlupheke yokwehlelwa izinto singafanelanga sehle ukuthi kunezinto esizalelwe kuzo ezinye zazo sifaka kuzo ngokugana nangokuganwa nangabangani uze kutholakala ukuthi impilo yami neyakho
uzalela ize ngenxa yesimo ongaphansi bakhona bazali lesi simo sesifuna wena Yebo phela. ukuthi usikhulume uthanda noma Ngingathanda. uthi mina njengenzalo kaJehova mfundo verse 18 ka chapter 65 kaIsaya ngoba ngiyabona ngathi awezwa ngicela ungasali kule ndaba ungakhulumi ngelimi kathi la wayikhuluma mfundo 18 no 20 kepha jabulani nethabe kuze bephakade ngengikudalayo asenze njani Asijabule. kuze kube nini kukhona into enjani manje Hallelujah. akadalanga inizwi lekuqaleni Udalile. kodwa manje usedala kunjani Usho. My God. bakhona abazalwane Hallelujah. angithi uma usuthola inkani Yebo phela. yokuthi wazi ukuthi usifakade ngoba ukholwa nje usedala kunjani la Okusha. Baba siyabonga. Thank you Jesus. likhona imali Hallelujah. kunezinto okufanele uma uyikhuluma Yebo. ukume wedwa phakathi eshaweni Jesus uthi baba ngiyajabula ukuthi izinto ezitholakala kimi ayitholakalanga kumama Etholakala kusha kimi. Oh my God. Hallelujah. bayezwa abazalwane webantu abangikhuluma nje kuphuma wena abakini bayasala kodwa wena kuzohambe ney'ngane zawukhuluma ngomlomo usho njengencwadi yabasekorinte uchapter 4 elithi bakholwa bakhuluma nathi siyakholwa senze njani Siyakholwa siyakhuluma baba siyabonga. Thank you Jesus. amen Thank you. awusesona isikhathi sokuzila ukudla lesi Ah. isikhathi sokuthi wenze njani declare Hallelujah. mfundo 18 19 20 kepha jabulani nethabe kuze bephakade ngengikudalayo ya ngoba pheka ngilidala iJerusalema libe ngokwethaba ngidala ini libe ngokwenze njani libe ngokwethaba funda nabantu balo babe yinjabulo nani bazalwane babe yini awuphumi manje qala ekusweni haleluya yabona uma ufika la uhambe kancane uhlale phansi kwesihlahla somuthi uthi Nkosi ibheki bandla lakho uyabona selungile izinto ezakhulunywa kodwa kubonakala ukuthi ithela umoya. name of Jesus. Kumangala umakhelwane ngoba lo nyaka uzomangala.
uyajabula kabi. Lo nyaka ngowakho lo. Lo nyaka uyosenzela wena ngomlomo wakho. Awuthi amen. Hallelujah, jabulani nakabe. Uzothanda inyembezi zikho. Uyabona injabulo ozoyijabula. Ayifane nenyembezi usuyikhalile. Iminyaka la ibali ukhala. Kodwa 2026 mama. Fundo 19 no 20. Ngiyakwethamba ngeJerusalema. Ngijabule ngabantu bami. Oh. Kungabe kusazwakaliswe nokulila. Kungabe kusenzenjani? Usho kahle ukuthi sikhuluma ngonyaka wakho. Uyabona ukuthi bye kulila. Hamba no 2025. Ungakusho lokho ngoba ungabazi. Kusho ngoba kusuka enhlizweni kaBaba. Ukuthi ngilile iminyaka yonke. Kodwa kwaba no 2020 bani. Akusekho ukulila empilweni yomzalwane wakho. This is a promise. Thank you, Father. Shout hallelujah. Awu Nkosi siyabonga. Sesihlebe kangaka emhlabeni. Saba ihlaza linje. Kanti wena uYesu ezulwini. Ukuthi ukulila kuyagcina kulonyaka. Yes, my God. Yes, kuphela isikhathi baba siyabonga. Baba siyabonga. Sikhonza ophila ukuthi. Konzo philayo yes. Lapho usimakade siyabonga. Bakhona basaleluya. Iphinde leli verse. Ngiyakwethamba ngeJerusalema. Nkosi yami. Ngijabule ngabantu bami. Yebo. Kungabe kusazwakaliswe nokulila nezwi lokukhala. Kungabe kusenzenjani? Nani? Nezwi lokukhala. Kunini isikhala? Wemadoda niyayizwa kodwa. Ukhala ungazi ukuthi okuthuliswa yini. Uthi uyabheka nesimba sikho. Umsebenzi awusebenzi. Uthi uzama ngapho ungazameki. Kade awusenzanga wena. Isizathu phakathi eJerusalema. Okudinga ukuthi usimake kakhulume kulo. Athi ngiyakushintsha manje. Ngiba injabulo. Uyabona kulo muzi odaleke kulo. Umuzi wesalekiso. Lo muzi uJehova ukhuluma manje. Jesus. Baba siyabonga. Ngiyaphiliswa lapho. Bakhona bazelwa. Bazalwa. Lo muzi lozaleke. Awusabe bekhona umuntu okwabuya nezikwe ezimhlophe ezimbili. Nawe ufakazi. Kodwa 2026 uzongena ne4x4. Ukuthi yobivele kanjani isizathu sesibusiso. 2026 izinto ezavaleka ziyavuleka. Izinto ezavala ziyambiwa. Jesus name. Awuthi amen esonweni. Yonke imithombo yavalwa. Jesus name. Akabikho kulonyaka wenziwa njalo. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bakhona bazalwane. In the name of Cela Jesus. silikholwe lelizwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bakhona bamncane. Hayi babazalwane. Uyazi ne-tanshop yakhe iyavuka. Unanothenisa utamatisi uyathenga. Hallelujah. Tom yaqhubeka. Funda. Kusukela lapho asayikuba khona ingane yeyinsuku nje. Usukela kuphi? Kusukela lapho Asebe khona yini? ingane nje. Akho ngane yanyophe. Mathanizwa bazalwane. Ngiyabuza uJehova. Uthi kusukela kule inkululeko ingane ebheminyaka ungayiseka.
Weniyeke lebheme estratini. Ukuthi uyisoma uJehova ushilo. Hallelujah. Yes. Kunezinye izinto mama. Yes. Ongazukuza ukuthi zenzeke kanjani. Yes. Kanti uJehova uprove izwi lakhe. Hallelujah. Uyazi uzokhulula izingane zabazalwane eziningi. Yes. Manje ngizwe engakanani. Masikholwa lelizwi. Sike sibe munye kanye naye. Uyabona ingane yami neyakho izobuya iye kutshwalize ekhaya. Jesus' name. In Jesus' Wonderful name. Jesus. Siyalikholwa izwi lakho Nkosi. Uma ukhala kuyaphela. Akakhulumi nabanye ukhuluma nebandla lakhe. Hey. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Angibuze bazalwane. Yes. Uma iBhayibheli niyalikholwa? Amen. Ngizwa abancane abaningi abantu niyalikholwa. Niyalikholwa ukuthi liwusimakade? Akushoyo kuyenzeka. Jesus. Cela sikholwe ngoba lithi. Jesus. Ngizweni asileze njani? Ngoba linjani? Njobe ukukhala kuphelile. Asikusho nakimi nakuwe. Sikholwa ukuthi kimi ukhala kunjani? Sikhombe wena ukhala kunjani la? Hayi. Bayezwa abazalwane. Kunini isikhala? Hallelujah. Thank you, Jesus. uNkulunkulu wethu. Thank you, Jesus. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Angeke sikhale size siyofa. I got Sikholwa inkosi yaqoba ukufa. Funda. Thank you, Jesus. Kusukela lapho akusayi kuba khona ingane eyinsuku nje neqhegu elingazigcwalisanga izinsuku zayo. Nani? Xa kuzogcwalisa izinsuku Uyogcwalisa yini? Lokho uyogcwalisa yini? What is it to amuliswe izinsuku. Hayi baba siyabonga. Abantu abakhona. Hayi, thank you, Jesus. Kweminyaka isazophindwa kabhizinisi. Thank you, Jesus. Jesus. Iphindwe usathane efukile. Thank you, Jesus. Uthi ngenxa izwi lithethe. Jesus. Uyazi kuyophila abantu abadele udokotela. Athamba kwakho uyofa. Kanti uthamba kwakho kuyophinda izinsuku zakho. Hallelujah. Baba siyabonga. Siyamukela ngongcwele. Baba siyabonga. Funda. Kusukela lapho kusayiba khona ingane eyinsuku nje neqhegu elingazigcwalisanga izinsuku zalo. Yeah. Ngoba omusha uyakuvela eseneminyaka eyinkulu obudala. Yebo. Onjani? Kuthiwa musha. Musha loyo. Onjani? Musha. uJehova nje umbize ngothi unjani? Musha. Wathi iminyaka i100. Hey, uNkulunkulu. Yes. Nikhona esondweni. Akekho no100. Kusho ukuthi declare kubani kimi? Declare. Ukuthi mina ngizodlula kuha. Ungabi nendaba ukuthi iBP itheni simakade ingakanani. Udokotela wathi isukela ungaka. Wena uya ku100 njengoba usho kwezimali. Musha simala. Yes. Uyabona mangifika labazalwana bakhona. Hawa amaphilisi agcwele isikamela. Awuzalwanga ngamaphilisi. Uzalwe ngentando kaJehova. Uma seyishila ushila. Hey. I decree. I declare. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bakhona kodwa abazalwane. Hallelujah. Bazalwane sikhonza uJehova uvikela naye. Yes. Kunjalo. Kunjalo. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu wethu. Ngathanizo. Sikhonza uJehova uvikela. Awufi ngendlela abantu abathanda. Never. There's no premature death. Baba siyabonga. Khona uSathane engafuni. Jesus. Siyabonga. Ukholo geleke.
kholo izwi kuye ukukhuluma kholo izwi ngiyayithanda le nto Hallelujah. mina bakuFrance ngisazophila Jesus. ngizophila Egameni likaJesu. usathane ukwazama ukungivivinya My Jesus. 2019 2018 2020 ezama ukulala mina Jesus. izwene zami kwenzayo ungangibona oba ngaba nyawo In Jesus. ufuna ukutshela indaba ukuthi uJehova akakuvumi bayekushilo ukushilo uza kimi uzokutshela mina ngake ngawa nemoto entsha shani sekhona Amen. ngingagijimi ngihambela emini ngo-1 ngawe entabeni lapho kuthiwa isemabedla indawo esuka la nalapha bapheka khona inhloko kuya ngaphambili ngibheke ngutshela endaweni ethe niyangizwa yaphuma imoto ngiyibuka ngathi ngibamba isiteringi sangishaya sangibhekisa ngaze ngabuza ngaba nezwe lilodwa ngathi angifi ngisawushumayela yahamba nami imoto ngidlale yenze njani Yayehla nawe. ngiyibone sengithe Yebo baba. ngiyibone sengithe Yebo baba. kwenye indawo ifika amatshangaka aphansi Yebo. ifika washayiwa vule wonke itholi ihlathi inqamle Zonke. ngiyiphakathi Emotweni. yahamba nami imoto Yebo. ikirole emoyeni kanje Yebo. izithole lapha khona engathi kunamatshe ishaye khona irolithi yaze ufika phansi la kumnyama khona kusemini Yebo. yangena emazini yokuphuma ngaphesheya wafika uJehova wakhuluma nami ubuso no My God. wathi emavoli Yebo Nkosi yami. yabona la mangakususa uyafa wathi buka ngapha athola iy'krebha zemoto kunesikrebha sebhasi uthi bonke abantu abangena lapha babuya Nandlela wena kusho mina ukuthi ngifuna ukutshela abantu ukuthi mina ngiyafikela Yebo. Hayibo. sengiyakhipha-ke akekho umuntu eyokhipha La, ukhishwa yini? My God. Oh, hallelujah. My God. ukuthi uJehova imoto wayenze njani ayisenamavili namanje ngisayibekile la ifonini ngezuzwe ibuka wayikhipha uJehova ngezandla zakhe endaweni ethe wayithatha wayibeka ngasemgwaqeni wathi lenisafari lapha kunelwane kunalolo mhlobo lwelwane kodwa ngenxa ukuthi usanomsebenzi wami ngekufa uNkulunkulu. ngavuka lapho ngaqalaza ngayibuza ukuthi ngiphume kanjani kwathi sibili wathi uthe uJehova uma ngisacabanga lokho ngabona iy'moto zimulayini lapha nabelungu nabanye bayehla bayabuka ukuthi hawu wazofaka buhlungu umuntu wabani ababona ukuthi nguye My God. hawu kofela phaka bakubuya imoto waqhamuka abanye labo abakhoza lapha niyabona ngihamba ngeveni eblue Yebo. bafike bama Yes. bakhala nabo bagubhuza iy'ngubo ezimhlophe Yebo. ngiyabukela Yebo. hawu sibanibani hamba naye nathi lowo uhamba nobani mkhona My God. My God. Ndoda kaNkulunkulu. Baba siyabonga. ikhona
uJesu ophilayo. Wathi kusukela namhla ngiyeke ukukhonza umuntu. Ungakhonza lo Nkulunkulu ukhiphela. Lapho uyadlala. Watshela bonke labantu wathi khonza uNkulunkulu walelo. Kunekhalate lafika lapha. Lathi lo Nkulunkulu wakho ongakhipha la. Unjani lapho uhlale ezulwini? Ngafonela umama umkhulu lo ngikhuluma naye. Ujoyela ufuni yamaza ngithi. Ngitshela nomuntu. Lathi ikhalata uNkulunkulu wakho mayehla. Hambe uyomhlabela. Namhle kusukela namhlanje sengizokhonza yena. Nkosi yami. Akekho uNkulunkulu ongaphilisa kanje. Ngahamba bangithatha bazongibeka la ekhaya. Kwathi eVictoria le South Africa yonke. Bakwata nabefundisi. Nabazalwa nabakhonza. Bakwata bathi uphile kanjani? Ngathula nami. Umesithi wamnike enye. I-63 biseko. Wamnika enye. Hamba ngayo. Nabuya futhi mina nahlangana nabazalwa yini. Ngabaza abazalwa yini. Wabheka phansi ushaba hayi abazalwa ngoba. Khuluma abazalwa hey. Inzalo yakho baba. Bazofaka imithi lapha kumaklashi nakusenelite. Ngenza imistake angangakhiye emotweni. Inganusekhaya baba. Kati ngisuka lapha kade kukhona iconference ka Good Friday. Kulo lelithe. Niyangizwa. Kulo ini. Ngashiya ngakhiya mina. Bafike babhila bahlangene nezitha zabo. Nabefundisi bakhe ngibasho ngamagama yabazi bakutshela. Baqeda lapho ngafika ekuseni. Ngiyalapha ngaseRoderport. Ngambe ngiyofuna i-500 eyayifile la. Ngitshela umfana lokuthi ekazimana ukuthi akangiphathele. Wathi fike ekuseni la. Ngoba nami ngiyahamba ngeMaritzburg. Ngathi Abona mwethu. Bafika lapha ukuthi Pretoria, Durban, Bloemfontein bathatha lo muntu. Ahamba kahle mithi imoto sezile. Bahamba kathi mangisithela ngale. Hey! Waqhamuka amadimoni ngithabelulu. Kata amadimoni agijima phansi ku-freeway. Ashaya imarathon beme kanje. Bahlangana nami ngiyagijima ngemoto nabo bayagijima sizohlala kanje. Kuyezwakala. Yebo. Kwaqala kwabuye emondweni laba abantu bayahlanya yini? Izobafika njani? Ngabuye ngathi eSouth Africa mawubulala umuntu necala. Ngathi ngiyafika okwesibili ngabona imoto isilapha phezulu ku-pavement. Wabona pavement waka N12. Ungaphezulu kwalento ebomvu. Imoto ehamba ngala uyibona umusuku. Kodwa imoto yagqibela yahlala phezulu. Yabuye yashaya ngokhakhayi phansi. Zafika imoto. Maze ngikhulumela. Ngisho imoto sezinjani? Zafile. Zayishaya imoto 24 way imoto. Zishaya ngiphakathi. uJehova wathi ngeke. Uyakhashana. Bathi ngivula umnyango walapha. Wavuleka kakhulu. Ngathi mase ngila nabuya. Kune ID yami phakathi kune license.
ngishiye nemali phakathi lobuye yilana ngathi anginandaba nakho kodwa ID nelicense ngiyayilanda bafike ngavula kanje ngayicina ngayithola ngabuya nesikhwama mase ngiphuma wawa eyodwa yasegibelele kule yona yangishayisa la yawela kimi yashaya yagoba shaya mphonsa le yagoba yafinqana yaba ethu sathana yaqela athi ngiyavuka ngawo athi ngiyavuka ngawo kodwa ngagcina ngilile Nkulunkulu ngabona sedlula amaphoyisa ngathi uthi ayiqhamuka yebo zasha usathane ekhagushe namphakathi zasha zonke kwasala leyami hayi bo kwasemhlolo wemoto yasale abayishanga namamshaka wayifikela nje namtshela ukuthi ubuvikela Hallelujah. ngaphuma lapho ngiyangizwa angazi ukuthi kwenzakalani bangisa lesibhedlela samabhola ukuthi Albert yebo bafike bangifaka khona ya yahlala khona ufuna ukutshela ukuthi yebo baba uma sengilapha yebo wathengwa abelungu okay abamhlophe kwa yebo nemali yemoto yami baba bathatha yona le bayiklema okay usesibhedlela bathatha imali yonke 2.8 million Baba. bambopha nangu wewe sokumali uyalazi ijele lo bamfaka kuphi ephakathi bathatha zonke into zami baba ezishilo Nkosi yami bambopha bawuklema izinto ngegama bathenga amabhunta wangiqhaqha ekhanda ngathi ikhanda lakhe alisebenzini ngamaproteins ngakho sicela udokotela eAustralia bazosika ikhanda bathula nje wona ngakusasa batheba uyakwazi ukuthi theater ngibuza ukuthi ngiyokwenzani kwenziwani theater wathi cha wena mama odokotela kuthiwa bazokusika ikhanda leli ngithi mina usho wena ya ukhona umuntu okwasika ikhanda waphila wena nje umuyibona phela unamadoda ngathi minalalela mina ngiyashumayela ngumfundisi yebo bantu yabona ukuthi ngaphuka imoto yaphela ngakho-ke akho madoda ngizoyithandazela ngiphile Jesus. wathi yesa odokotela beshe ngathi ba-odwe kuwe hayi mina ngavuka ngama ngenyawo bengibophile embhedeni Nkosi yami ngasusa yonke le nto ngahlala ngezingathi ba-odwe yini hayi mina ya ngiyenzi hallelujah bathi nabefamily yakho Basayinile, bavumile. ngathi hambantshela basayinile bayetheatre hayi mina ngini balanda bonke bazoncenga ayisiza impilo yakho ngathi ngibulala impilo yami ya ngathi futhi ngenza into erong ngize lapha nenduka nginayo angisazi ubani wafika lapha umabhude ngathi ambuye lapha endlini ngibuyele nenduka ngifuna ukushaya abantu angifundisi ngathi hamba uyilande ngamthetha induku zami ziwu-3 silapha ubuye nazo induku ayingena esibhedlela ngatshela isecurity ngathi eba hamba ungithengele induku lapha ngigula impela bangibophile yonke indawo ngicasula yilo umuntu ngomthetho uzongisika ini ngibuze wabonaphi ukuthi ukhona umuntu ongasika ikhanda phini Abe right. lahambe isecurity layilandi labuya naye ngathi 20 rand Hallelujah. ngayifutheka lapha sokumbhede babuye kuseni bathi baba namhla usuku le-theatre ngathi uyabona uma ningazange nibone igazi kuphuma ekhanda nizolibona
Ngizoshaya umuntu. Angicela mina ukuthi ngisembhedeni. Ngeke ngisike ikhanda leli lami ngiyashumayela ngenza konke ngeke ngikwenze. Bathi lo muntu uvela lapho nenkani ngathi anginankani nginitshela nje ngqo ngeke ngikwenze. Jesus. Wafika lapha beza namadumbe nemfino yentangadla. Wezomngadla kuthiwa ngiyethi ngathatha ngafaka eswini. Ngadla ngaswini. Bathe lo muntu usedlile kunjani we? Ngathi angiyi etheater. Khuluma ngoNkulunkulu ovela. Angiyena. Yes. Athi landani ke phela ngifuna nikhombisa igazi. Bathi asalibona igazi ngathi ngitshelile ukuthi ngithandazela. Bathi asimthola ngasazomthola. Bathi plan ukhona indawo angiyazi noma iphansi noma iphezulu lesasibhedlela enamasaha ahlale ephenduka kanje. Wathiwa khona lapho ukwenza khona iscan. Kwangolesihlanu. Lokwenza yini? Iscan babe masaheni. Bathi ngizokwenza bona. Yawu. Bangithola ngombhedo ohamba onamasondo. Yeah. Bangifaka kule mola lehlisa. Uyayikhesha. Angayazi ngayikhuphwe noma ehlanisa. Yeah. Yehla nami yehla njengoba phansi. Ngayifika lapha mangivula amehlo. Ngayibona izinsimbi zithi. Siyaphambana. God. Bathi yini ngizongena ngingene la. Ngizongena ukuba ngizongenza izinto. Yeah. Bathengiwe. Yebo. Athi miliyoni yadala. Ayidlali. Nawe ungakwenza bakunika imiliyoni yakho. Vele uqeda ukuhlala bona. Ngitshela indaba. Bathi ngena baphuthuka. Bathi angibayeke la bangikhuluma noJehova. Yeah. Ngathi wena Jehova. Elokuzwa njalo. Hey. Insuku zami zoba yikhulu. Manje singaqedwa kanjani? Awungena Jehova. Sengikhathele ukukhuluma nalezi. Bacima. Bangishuthela. Zavele zama zonke izinto. Zasithela ngadlula nombhede ezesibili zami. Ngadlula. Eyogcina ethi yavele yanqamuka. Afika lapha wathetha lo mlungu wayifake nimletheleni lo muntu. Akafuneki. Uzodaliwe Yesu. Khethana abantu libaletha. Phindisela umuntu ningasamkhiphi la mkhipheni la. Bangikhuphula. Bangiphindisela embhedeni. Labo dokotela kuzobe manje abaphindanga basondele eduze kabantu. Wakhale indoda ehlala lapha. Yathi yeke imali yakho. Niyangizwa? Lenja ibekithi izofa. Bangikhiphisa imali yami yokugcina nansi yaphila. UJehova simkhonzayo uyafika. Jesus. Funda uqedele ngifuna u24 la. Kusukela lapho akusakuba khona ingane einsuku nje. Lekheke lingazigcwalisanga einsuku zalo. Ngoba omusha uyakufa eneminyaka eyikhulu yobudala. 1 Isoni siqalekiswe sineminyaka eyikhulu. 2
bayakwakha izindlu bahlale kuzo. Yebo. Bayakutshala izivini badle ithelo zazo. Abayikwakha uhlalo omunye. Abayikutshala kudlo omunye. Yebo. Ngoba insuku zabantu bami zihamba njengey'nsuku zomuthi. Lalela insuku zani bazalwane. Siyofana ney'nsuku zani. Zomuthi. Uyabona imithi lemkhulu emdala ikhalenda ikuJehova. Asizukufa. Ngenxa ukuthi kuthanda abantu. Asizukufa. Ngenxa ukuthi kuthanda abathakathi. Asizukufa. Noma usakhana ngaphandle iprogram yokufa sifi. Insuku zomzalwane zinjengomuthi. Bakhona abazalwane. Ukhona isikhathi wazalo sikhona. Sinjani namanje? Baba siyabonga. Ngiyacela egameni kaJesu. Ungathi mawuzikhanda libuhlungulana la uthi hayi ngiyafa ufu. Awunjani? Kholwa uJesu nami. Hallelujah. Uvela ukholwa izwi likaBandla. Uthi angikufa ngiyophila. Funda uqedele. Ngokuba insuku zabantu bami zihamba njengey'nsuku zomuthi. 1. Nomsebenzi wezandla zabakhethiweyo bami uyakugugela kubo. Abayikushikashikelise basalela iy'nhlupheko. Lalela mfazane. Le yonyaka. Bless your name. Le neyana. Fanele ukhulume. Abantu ba ngeke bashikeshikele ini basalele ini yonke into lethu uSathane yahlupheka ezalwa ukusukela namhla khulu ukuthi awusiyi umuntu okuzalela utshwala uSathane akahamba ufuna abanye akayeka ingane kabani akayeka umzukulu kabani wena uyaphila noma isimo sinjani unjani wena awukuthathe nje lenyanga ezayo yonke utshela isitha sakho uthi angifi ngiyaphila. Baba siyabonga. Thank you Jesus. Fundisa ngakufundisela utshwala nama-drugs. In the name of Jesus. Hallelujah. Phinda uqedanga sithanda. Abayikushikashikelise basalela izinhlupheko. 2. Ngoba bayinzalo yababusisiweyo bakaJehova. Bayini bazalwane? Abantwana babo bayakuba nabo. Nabantwana bobani? Uma sibususa sikuwelaphi umngane yakho? Noma isetshwaleni yenze njani? Hallelujah. That's why. Baba siyabonga. Shout hallelujah. Ngamula lolimi. Ukuthi ingane yakhe ezalele ekhaya nentshontsha uyibize ngesigebengu. Usukela namhlanje yenze njani? In Jesus' name. Uyezwa Jesus. Hallelujah. angithi uyezwa ukuthi umi nje kunenxa yesibusiso. Yes. Ngakho yonke into ezalayo yesibusiso. Esibusiso. Usathane ukuhlwitha ngokungazi. Ah, my God. Wahlwitha nemali yakho. My God. Ngenxa ukuthi asazi. Sakhomba amabhadi kathi imlomo wethu asikhulumayo. Oh. Igama likaJesu. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Bakholwa kakhulu. Nathi siyakholwa senze njani? Ngakho siyakhuluma. Igama Bakholwa bakhulu. bakhuluma. Nathi siyakholwa senze njani? Siyakhuluma. Bakholwa bakhuluma. Nathi siyakholwa senze njani? Siyakhuluma. In Jesus' name. In Jesus' name. Khuluma ukuphila. In Jesus' name. In Jesus' name.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Bakhona abayizwazi nabathi siyakholwa siyakhuluma. Awukholwa ukhuluma ngenyanga. Lesimo engikhuluma ngaso ukuthi akekho umuntu ozalela isitha noma ngabe sikwehlulile noma ngabe kwenzakaleni. Kodwa namhlanje sisho njengokuzulu kwezulu lenkosi. Siyakholwa siyakhuluma. Hallelujah. In the name of Jesus. Usibheki uthi Nkosi Jesu namhla ngiyabonga ukuthi konke okuzalwa yini ubuyela kuwe Nkosi njengokusho kwezwi lakho. Ngikhathele ukushikashikela isiphambano sikatshwala enganeni zami. Wena ama-drugs yaphuma enganeni zami. Wena gwawu yaphuma enganeni zami. Wena kukhulela kwengane encane uyaphuma ngegama likaJesu. Konke okuzalwa yini kuyaphila. Nosathane akubulele ngiyabumba ubuyele ekuphileni ngegama likaJesu. Umsebenzi wami uyabuya, nakho konke kwami kuyabuya, nakho konke ungulahlekele kuyabuya egameni likaJesu. Ngegama likaJesu funa kwazeke namhlanje ukuthi wena ukhulumile uthe konke okulahlekile kuyabuya egameni likaJesu. Baba ngiyakholwa Nkosi ukusho kwezwi lakho kwenzekile egameni likaJesu. Amen. Hallelujah.